Ngihlala komunye umqasho ngingasebenzi. Ngesikhathi ngingasebenzi kunomunye ubhuti wayenemonto A7 seater ejwayele ukungiboleka yona noma mhlawumbe iqashwa kunabantu abafuna ukuyisebenza njalo njalo. Acele mina ukuthi ngimshayelele yona. So abantu abaningi bazangijwayela ngayo. La sihlala ngakhona ke kwakunosisi abaganile cishe babela ku 3 abahlala namadoda abo njalo njalo nabanye osisi abazalana nabo nje kuyi building yabo. Okay, sihlala sonke yonke into ehamba kahle. Into yakudala lengikhuluma ngayo ne. Okay, ngesikhathi khamba kahle yonke into becele le moto ngelinye ilanga bene trip abafisa ukuyishayela njengabantu besifazane babe bawu6 ke bona. Kushuthi engagcwele imoto yethu ngokwanele. Okay, bawu6 bona ngibadrive sambe siye laba ikhiphela khona. Laba ikhiphela khona indawo nje inane phulinyana babezohlala izinsuku ezimbili khona bese beyabuya izinsuku ezimbili uze kahle. Futhi sofika namhlanje kulalwe kuse ngakusasa be-enjoy beyilule yasuku futhi abazobuya ngalo ntambama ke lolo. Ukuthi kahle usuku olugcwele abazolihlala yilo ozube ufikwe ngayizololwana. Okay, masifika lapha abosisi ke ziyakhala phela kumnandi lapha sanofika vele kwabraya from usifika nje kwabe kubraya vele ntambama. Okay, bashaya iphuzo zabo nami ngokunjalo bathi hayi wasibore baba kabanibani ake siyenze lento le. Okay, ayingishaye nami kancane phela vele ngishaya ngibuya nganeno ngiyazi nami ngiyaphiwa lo mntwana lo bakufuneka ngibe sengiqinisa kakhulu yabo. Ayibe ukuthi ngiyashaya vela ngihleli nabo futhi isikhathi esiningi ngihlalele ngedwa ngiyambayekile ngifuna bekhululeke abathi besuka befise ukubhukuda vele sebusuku kunephulinyana ngila sebusuku bafuna ukubhukuda begqoke ngale labo ukubhukuda ke vele babhukuda ngawo ke le ndlela insani babona ngayo nje sebeyiveze obali lokungani. Okay, bebhukuda ayisho iqhubeka isikhathi babhukuda ngapha ba enjoy phela nokuphuza lokhu kukhona la yonke into yenzeka ngale ndlela abafuna ngayo. Begcine ababili babo sebezongilanda oyedwa kulabo ababili umfazi kanoyibanibani engibaziyo, omunye wabo uyintombazane engiyaziyo esihlala nayo eyisebenzela kwenye indawo. Bonke labantu abasebenza kahle kahle. Okay, mabe ngicela ukuthi siyobhukuda ayinqabe ayiqhubeka isikhathi ngithi into asebezoqeda ukubhuda mhlawumbe bazobuya ngoba mina ngihleli la ebesikade sosela khona lo ngishayela nje into yami nami vele bangibeke intweni mhlawumbe kuseyintweni ababephinde bebuye babuya sebebawu4 sebebuye kwesibili. Akusabuyile abantu befike eqala sekubuya abanye ke bazongilanda ke labafike bakudonsa ke labo bathakiwe khona. Makiwa lapha ngiphethe ngazinto zokubhuda lezo vele ngiya nje kahle kahle ngiyimi. Hayi masifika lapha ngikhumuleke ngihluthula isikibha ngoba babambisana bangibamba kahle sangibamba ngenkani kuyadlalwa kuyahlekwa nakhona. Ngithi ngizama ukuchaza hayi into engichaza ngisezwakali kahle kahle ukuthi kufuneke ngithini. Alo mzuzu mina ngivele sengiphazamisekile kade phela ngisibuka siqumbile nase sinye ngapha nase sinye siqumbe ngapha ngivele ngibonde bona ke la kuzoba nenkinga serious lento abafuna ungenzayo ngayizobulungu ayingeneke kubhukudweke kuyadlalwa ke kumnandi njeyana mina ngoba vele ngidaleke ngale nje ngidaleke ngayo ngayithola sengisibambe ngesandla esisodwa. Uma ngisibamba ngesandla uJesu umnikazi waso ngimuzi khona emanzini la ngimuzi umnikazi waso ukuthi akanankingi ukuthi sesibambeke ngesandla yabona futhi nomlenze usakudedela ngendlela eright ukuthi sibambeke kahle. Oh Jesu ayi zavele zakhala ke phela manje siyaqamba sesidlalela ngandawonye mina naye sizokusamba ngandawonye samba ngandawonye lokumdlalisa ngesandla ngumthinte sona nje ngiyabona nayi lizogcina yenzeke. Okay, kulungileke akusenani ngizama nakhona mangiphithizela la nabanye ngithola umunye esengithi ukhwaphuluzo lapha ngaphambili ngibona kahle kahle labantu ngobuningi kukhona lento abayifunayo yabo. Manje kushoda bona abantu abangakwazi ukuyenza kangcono lento yimi ngedwa umuntu okhona espacing ngaleso sikhathi leso. Ngikutshela ukuthi uma ngibuyela kunoye ngiqale kuyo ngoba ngisuke ngagxila kakhulu kulesiya ngizizwe ngenye indlela nalezi ezinye nazo sengiyayifunda angisazi ngikahle nama ngisazazi kodwa ikhona le ngigxile kuyo leya yawo lo ngiyodlala dlalisa yona khona lo selokho esondela kakhulu lo sondelayo akusuyi umuntu ngiya understand futhi ukuthi uma ngathiwa ngiqinisa kuyena ngamudla bebuka bonke laba abanye yebo ngangabi nankinga but nalo yana ngiyasezoba nenkinga phela ngoba ukade eyilindile la lento ukuthi za kuyena ngathi mangibuyela kulo mina engiqale kuyena futhi khathi asiyeke le ndaba le izogcinisa emotional bafethu ngicela ngifollow ku Facebook kubhalwe NMK sidlala ngeqiniso ngithanda ukubhubha ngizohlala ngivezele nje izinto ezizwa abantu beni mangabe beyikhiphile.